Angithi yabo isisizile ama-components ethu. Sesiyabona ukuthi kahle kahle very horizontal nginama-forces awu-2. Okubani? Ku-FK nazo bani? FX. Lento ilingana nobani? No-0. Ubani kanti u-FK? FK u-UK times N. FX ubani? Uthi cos 40. Ama-direction awafani. Lo ngoba ebhekele kusho ukuthi UK uzoba uthi cos 40 minus ubani? UK N. Kungani ngisebenzisa UK N? Ingoba i-value ye-friction injani? Anginayo. Into engiyaziyo ukuthi uthi cos 40 minus mu engwazi ukuthi uba 0.31 normal times normal force. Isho njalo izinto enginazo into eziya ngisebenzise enginakho ukuthola enjani enginakho equal to namano nawuthula bhengawazi.